Ezihamba phambili indaba namuhla le-EFF lithi lizimisele ukudlondlobala. Umhlaziyi uthi balekile yokubalwa kwabantu kanti ke basuleke izinyembezi abasemahlongwa. Lezi izindaba z1KZN TV ifundelo samukeliso Nqulunga ekubingelele mbukeli. Unobhala jikelele weqembu le-Economic Freedom Fighters Marshall Dlamini uthi ke bakumkhankaso okukhulisa leli qembu ligcine lize lifike kumalunga ayisigidi ekhuluma-ke nomphakathi waseMadlankala ngasempangeni enyakatho KwaZulu-Natal ubalandela ukuthi abantu bayalithanda-ke iqembu le-EFF futhi ke abanye bafisa kuba ngamalungu aleli qembu kepha kabazi ukuthi kumele benze njani. Unobhala jikelele weqembu le-EFF uMarshall Dlamini uhambele indawo yaseMadlankala ku-Ward 12 ngaphansi kwamasipala uMhlathuze ukuzokwethula umkhankaso waleli qembu oncenca abalandeli ukuze bagcine befinyelele kwisigidi. uDlamini unxusa abalandeli baleli qembu uba basebenze ngokuzikhandla ukuze kufezeke lelo phupho. We need to build the organization. Fighters, we need to build the organization. Niyababona laba abazali bethu baze la bazonikeza thina ukuthi asiqine idolo ukuthi asihambe siqhubeke sisebenze ngokuzikhandla sebezile bazosinikeza amandla ngokuthi basivotele kulo masipala sikwazi ukuthi singene kulento municipality. We need to build the organization. Sithe kulonyaka unyaka lapho sithi it's a year of the branch unyaka ukuthi sibuyele kumagatsha e-EFF lapho esakha khona amagatsha ane membership ephilayo e-EFF. Hayi lapho sizoba khona nama branch lapho angaphili. Sithi kulonyaka sifuna ukuthi uma ngaba senze i-recruitment siyenze abantu balendawo bebhekile ogogo beze bazobona ukuthi namhlanje sithi abantu abajoin i-EFF. Leli qembu lithi lizimisele ngokwenza kahle kukhetho lukazwelonke ngonyaka ka-2024 ukuze likwazi nokukhipha emandleni iqembu elibusayo okuyiqembu likaKhongolose. 2024 we must make sure ukuthi the EFF iphila kuyo yonke KwaZulu-Natal so that we can go and remove the ANC eshaya umthetho se-province because you know ukuthi kulapho sebesele khona bentshontsha. So kubalekile ukuthi manje sisebenze umsebenzi wokuthi sikhipha abasela nabathakathi emiphakathini. We must go and remove them from the province. We need to work hard to make sure ukuthi uSihle Zikalala is the last premier of the ANC and they will never come back to cabinet because they are thieves. We must make sure that we intensify the fight and remove them everywhere. uDlamini unxusa abalandeli be-EFF ukuthi njalo ngolwesihlanu bagqoke imali yabo ebovu yaleli qembu ukuheha abanye abantu uba bajoyine leli qembu. Izindabeni z1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eMadlankala. Isazi sezomthetho uMpumelelo Vilakazi ukuthi kundunankulu KwaZulu-Natal uSihle Zikalala ushayeke isikhala kwinkulumo yeminyaka yonke esifundazwe ngokungayithi vu eyohlelo lokubalwa kwabantu njengoba ethi lokhu bengaqoqozela abantu kuba bezibandakanye nalolu hlelo. Engxoxweni ekhethekile neziko lezindaba kuhlaziwe inkulumo kandunankulu ukhuzeni uthi ke ukubalwa kwabantu kucacisa kabanzi ngemali engadingeka ukuhlenzeka ke intuthuko kuleyo ndawo kuphinde kusize nomasipala ngolwazi kulesibalo sabantu. Ngemuva kokuba undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal ethule inkulumo yakhe yokuvula ishamthetho sakwaZulu-Natal eMgungundlovu osukwini lwayizolo nalapho ecacise ngeinhlelo uhulumeni wesifundazwe anazo njengoba kuqala isabelo mali sanonyaka u2022-2023 ithimba lezindaba lidlane indlebe nesazi sezomthetho uMpumelelo Zikalala ngenhloso yokuhlaziya inkulumo kandunankulu. uZikalala uthi kuncane kakhulu okukhulunywa ngundunankulu ngezobuchwepheshe kwaziseke likhulu iqhaza ezingalibamba ekuthuthukiseni umnyango wezempilo kanye nezinkantolo. Kufanele ngabe by now South Africa la isikhona neKZN la isikhona ngiyakwazi ukuyiklinikhi yakwaDabeka ngiyiklinikhi yaseThekwini ngiyiklinikhi yaseGamalakhe ngiyiklinikhi yaseNtuzulu ngifike ngingeliphethe ikhadi kodwa information yami bakwazi ukuyithola kune treatment yami ukuthi ithi makes it easy noma so the referrals trauma ngezinye ibhedlela ukuthi awuhambe nekhadi uhamba ne-information yakhe isikhona history yakho then also helps the government nangala to monitor ukuthi bana nabantu abagula bakhuliswa yini age group yabo ithini nazo zonke lezo zinto. Then esibili la ibuye ingene khona it is i-issue yokusebenza kwenkantolo. At this day and age masoba nenkantolo la safaka khona izinto physically it doesn't make sense. Enye engingayizwanga mhlawumbe ngigejile eyokuthi
emphasize the program census which is going on njengamanje and the importance of participate kuyona asangisesikuzo ukuthi kuthini, and that is very important ngoba phela that allows you to determine which budget uyidinga as a KZN ngakanani, bese kuzotshela nomasipala ukuthi qinisekani nani ukuthi iward ngeward niyazi ukuthi kuhleli bani neminyaka emingakho wenzani zonke lezi zinto ezifana njengalezo. Ethula inkulumo yakhe uNdunankulu uveze ukuthi bayimisele ngokuqinisa umgqegqo wokuletha uguquko olunqala kwezomnotho phecelezi i-radical economic transformation, ukuthuthukisa ukuhanjiswa kwezidingo emphakathini, ikakhulukazi ke amanzi okubukeka esayinkinga enkulu emphakathini eminingi yakulesi sifundazwe, ukulwa ke nobugebengu nokudala amathuba omsebenzi, kwaziseke isibalo sabantu abangasebenzi sinyukele ku-28.7% sisuka ke ku-23% ngaphambi kokuhlasela kwegciwane i-corona. uZikalala uthi ke kuncane kakhulu okukhulunyiwe ngomasipala. Izolo sithande ukubona inkulumo ebi more comprehensive compared to others. I think into efuna ukuyenza befuna ukuthi achaze kabanzi ngokwama department ukuthi department yesiyenzeni ukuphi esazokwenza and umsebenzi wakhe oversight kufanele ngabe wenza kanjani. That is how a state of the province should be done. But okunye kade kukhona noma mhlawumbe ngathi the bad side of it was the lack of emphasis into ezingazange achieve esekuthena abantu abasuke bengenzanga kahle in terms of performance ekumele benziweni sibayeke laba bantshontsheli. It's fine lapho we have the law enforcement agencies SIU Hawks nenkantolo to deal with them. The ones that we are worried about most ilabo abasuke bengenzanga kahle kuma department bengaperformanga ngendlela efana ngabe kuperformwa ngayo, ilabo abasuke bengawatholanga ama clean audit, ilabo abasuke ukuthi banabantu abaqashiwe that are ghost employees abangazi ukuthi bakuphi, ilama projects asuke ngaphelanga khona. Those are the ones that we are mostly worried about. Any ASB mhlambe sithi on the bad side is the perfect noma accurate articulation ukuthi imali esiluzile ngama fruitless and wasteful expenditures zingakanani, because we need to know and understand ukuthi how bad of a loss do we have as a KZN moving forward. Udaba lwezinhlangano zosomabhizinisi osekuvamise ukuba zibonakala eziphazamisa intuthuko ezibiza ke ngebusiness forum ngezinye ke zezinto uZikalala athi kumele zithathelwe izinyathelo ezinqala. The mere fact ukuthi khona ama business forums which are causing havoc and disrupting ukwakhiwa kwezinto speaks into ukuthi lento esibiza nge-radical economic transformation or noma awususa igama radical economic transformation nakhona kuzodistribute kahle i-wealth of that particular province nama projects asuke khona kwenzeke kahle. Kungenzeka ukuthi akhona ama provisions akhona within umthetho BBBE nama preferential procurement, but siyabona ukuthi it's easy for abantu ukuthi bayitweak lezi zinto ugcine sokwabantu abangaphandle kuphela bazokwazi ukuthi ba benefit. So ukulwa naleyo process u-emphasize into ezo-2 uthe 1 angeke sesitolerate abantu abangeke baze bawulandela umthetho makuthiwa bafuna umsebenzi, kodwa at the same time abantwini abafike besuke bezokwakha iKZN kuzoba mandate ukuthi thatha abantu abalocal, ebantwini abasuke befande noma mhlambe bemanage lawo project from the side of uhulumeni yindaba lonto bangayibhekeleli kusasekeli kuze konakala njengoba konakala lapha eDurban High Court. So umbuzo uzothi i-monitoring system yakhona ihamba izifike kuphi. Ezindabeni zewani KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngisethekwini. Umphakathi wasemahlongwa ngaphansi komasipala uMdoni ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya uthi ke sewesuleke izinyembezi njengoba usekuzwakhiwa kabusha ibloho lokuwela ke izimoto kanye nalabo abahamba ngezinyawo elahamba nezikhukhula ngonyaka 2018. Leli bloho ke lixhumanisa umphakathi nezikole ezimbili zamabanga aphansi nesinye ke samabanga aphakeme. Lokhu kushiwo ke uKukekhomo ekhuluma neziko lezindaba ngenkathi kumasipala uyophendula isoyi kule ndawo. Selehlile uvalo kubahlali basemahlongwa esigodini sasezembeni eMdoni njengoba sekuzokwakhiwa ibloho lokuwela eladilika ngonyaka ka2018. Umphakathi wakule ndawo uthi usuphenduliwe umthandazo wabo weminyaka neminyaka. Ngaphambi kokuthi kube khona le bridge bekunenkinga enkulu ikakhulukazi kulezi izingane ezifunda amabanga aphansi bekungakaweleki la zingakwazi ukuwela ingane kangangoba befanele zonke lezi ingane zala kule ndawo ziyojika phezulu eMandiyeni ziyohamba lapha ngaphesheya uma zisikoleni sekuyibanga zize igcine seyifike late ngani ngoba bekungaweleki la. Inkinga enkulu yala
le ndawo iyaguguleke isihlabathi hayi ibridge nje aliphazanyiswa into eziningi beliphazanyiswa amanzi ngendlela esijabule ngayo siswele kona ukuthi singabonga sithini sijabule kakhulu ngoba ezinkingeni ebesibhekana nazo zezingane engasakwazi ukuwela nokufika lethi esikoleni sibona ukuthi zonke lezo inkinga zizobe seziphelile uma sekwakhiwe ibridge elingeza ukugulwa amanzi. Kanti umeya womkhandlu waseMdoni uthi leli bhloho lizokwakha amathuba omsebenzi futhi lizokwenza ngcono izimpilo zabahlali. Bridge ke leli elawa ngesikhathi kunezikhukhula ngo2018 iproject ke le engaphezulu kwa5 million ebesoyithula namhlanje ezolekela kakhulu nakumathuba emsebenzi isikhathi ke seproject sizoba isikhathi esingangenyanga ezisithupha la khona ke umphakathi uzobukwazi ukuthi ubambe iqhaza ngokwe employment nosomabhizinisi bendawo bazokwazi ukuthi bahlomule kule project iproject inesikhathi eside impela umphakathi ukhala ngayo siyajabulela futhi ukuthi umphakathi uyithakasela kakhulu iproject njengoba kade sizoyethula namhlanje. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uSgananda emahlongwa eMdoni. Ihlathi ke zivakashele izindlebe kwizaguga zasekhaya labadala entokozweni village engolweni ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya ngenkathi ke ziphiwa izimpahla zokulala esezingeni lokubhekana nezinkinga zokuguga kwabo nezifo zomzimba. Lezi impahla ke zinikelelwe kuleli khaya yenhlangano yabadlali begalofu iSouthern Natal Nomads eqoqa ke imali ngalemidlalo bese ke ithenga izithiza ezizolekelela ezindaweni ezidinga usizo lokuqinisekiswa kohlalwa lenhlangano uShakalanga ngenkathi ke ekhuluma nezo lezindaba entokozweni village. Inhlangano yabadlali begalofu iSouthern Natal Nomads izimisele ukusebenzela umphakathi nokuhlangabezana nezinselela zezinhlangano ezingenzi inzuzo. Le nhlangano inikezele ngomatrasi entokozweni village okuyikhaya labadala nabantu abaphila nokukhubazeka. Le club noma idlala igalofu kodwa iyenza imisebenzi eminingi yokuxhasa abantu abadingayo emphakathini. Sithi ke njalo ngonyaka sibheke ukuthi ubani esingamsiza. Kulonyaka ke hayi bebekhona bebaningi kodwa intokozweni sathola ukuthi abantu esingasebenzisana nabo ngoba indawo yabo iyalidinga usizo, indawo yabo iphethwe kahle and abantu abayiphethe baneqiniso lokuthi basiza umphakathi. Akubona labantu abayibathi basiza umphakathi kanti bazenzela izisu zabo. So ke siyinomedi size sahlanganisa saba nomdlalo wegalofu ukuthi siqoqe izimali. Sasiqoqa yebo izimali ngonyaka odlule sibe nomdlalo wegalofu oqoqa imali zala noma ke zingafinyelelanga la sasithanda khona izifinyelele khona kodwa sikwazile ukuthi kube khona imali esobathengela ngayo omantras engango 65,000 rand esasirezile. Nakuba injabulo ibisemehlweni kumphathi walesikhungo kodwa izinkinga aziphelanga njengoba beneyingqinamba enkulu yokuswela amanzi kulesi sikhungo. Siyalidinga kakhulu usizo lomphakathi nabantu abangakwazi ukusisiza ukuze sikwazi ukuhlangabezana nezidingo zabo. Akusikona ke omatrasi kuphela but sibe sidinge kakhulu namanzi njengaloku sakhile endaweni esemakhaya. Siyalidinga kakhulu usizo lwamanzi nabo matrasi nemibhede nama-wheelchairs zonke nje izinto ezenza ukuthi ikhaya labadala likwazi ukuphila kahle. So sijabule kakhulu ngokuthi abakaNomad basixhase. Siyabafisela kakhulu unqubekela phambili emidlalweni wabo nokuthi siphinde sixhumane futhi uNkulunkulu ebasiza. Siyabonga kakhulu. Ezindabeni ze-One KZN TV kubika uSgananda ezingolweni. Asike sisishelele ezitolo sizobuya nezinye indaba.
Ukugqameka okunganeliseki ngokungathathelwa izinyathelo ezinqala kulabo abasuke besoleka kwinkohlakalo ikakhulukazi izisebenzi zikahulumeni ungagcinwa kwezethembiso zentuthuko yomphakathi kanti ke olusalanga ngaphandle ke nodaba lwezinhlaka ezisingethe ukusebenza kwamadamu athuthukisa amanzi kulesi sifundazwe ngesikhathi ke kuqhubeka inkulumo mpikiswano yamaqembu ezombusazwe eRoyal Showgrounds eMgungundlovu. Le nkulumo mpikiswano kwenzeka njalo ngonyaka emva kokuthula kwenkulumo yesimo sesifundazwe nala khona amaqembu suke beka ke imbono yawo ngenkulumo kandunankulu. Bekushiyana ukukhuluma kumaqembu ezepolitiki namuhle eMgungundlovu ngesikhathi kunenkulumo mpikiswano ngenkulumo kandunankulu wesifundazwe abayethula nala khona ekhulume ngezinhlelo ezahlukene ezithinta intuthuko yomphakathi, ukuthuthukiswa kwezomnotho, ukudala kwamathuba emisebenzi, ukunyuswa kwemali yokuxhasa izinhlelo zabantu abasha kanye nokukhathazeka ngokunywa kwezinga lobugebengu kwamanye amalokishi akulesi sifundazwe. Ekhuluma umholi we-IFP umnumzane uVelenkosi Nhlabisa njengoba bethole imizuzu elinganiselwa kwama-20 ngenxa yezihlali i-IFP enazo eshamthetho ukhale ngokuthi kabaneme uhulumeni ngendlela enza ngayo njengoba kukhona abasebenza abathi bayasoleka eminyangweni yokuthuthukiswa komphakathi ngodaba lenkohlakalo yama-PPEs okunya kuvezile ugxeka u-ANC ngendlela osingatha ngalo udaba lwasemtubatuba njengoba lokhu lingena liphuma ezinkantolo ngokungazeki ukuthi ngobani noma iliphi iqembu kumele liholwe lomkhandlu. Some punitive measures meted out to some public servants fingered by the SIU PPE investigation are a gross transversy of justice. At DSD, those responsible for the gross irregularities on the blanket scandals are seemingly getting away scot-free. Honorable Speaker, suspensions with full pay are not punishment and a deterrent. Kanti owe-DA umnumzane uFrancos Rogers uveza ukuthi uhulumeni we-ANC kakanandaba mayelana nezimfuno zabantu kanye nentuthuko yomphakathi wabesenza umzekelo mayelana nohambo lakhe ayikade elise Lamontville la khona achitha khona ubusuku obubili ehlele emjondolo kuyona le ndawo. I've invited some special guests to this house. These guests hosted me in the Mate Transit Camp in Lamontville. I spent 2 days and 2 nights in this transit camp. My gratitude and thanks go to the families that hosted me and the warm reception from that community. This transit camp was built in 2006. The residents were told they would receive formal housing in 6 to 8 months. Well, 12 odd years later, they still live in the most horrendous conditions. If you need to see inequality, then this is the epitome of inequality. Kusenjalo undunankulu wesifundazwe umnumzane uSihle Izikalala kade sevala ethula inkulumo yakhe yokuvala lenkulumo mpikiswano uqale wabonga amaqembu ezombusazwe ngokuba ingxenye waphinde wakuveza ukuthi ukubumbana bebode shamthetho kuzobasiza ukuyisa isifundazwe saKwaZulu Natal phambili. Waphinde waphawula ngodaba olithinta umasipala wasemtuba nala khona ethi beyi-ANC ngeke bathule uma inkantolo ithi akulandelwanga imigudu efanele bangabe kuqoka ubuholi balomkhandlu wasemtuba. Sebenzi yomphakathi kanye nokuhlaliswa kwabantu umnumzane uJomi Sibiya ukhelo badilika kwi-IFP egxa ngokuthi kayimeli izithwalo ngokuthi yathola umasipala abaningi kulesi sifundazwe ekubeni yathola ukuxhaswa emaqenjini amaningi. Wathi kumholi we-DA akukho kuhle ukuthi ahlekise ngenhlupheko yabantu njengoba athi wachitha ubusuku obubili lapha endaweni yaseLamontville. Laba bathi sisazojahana kusukela manje kuze kushaya u2024 nizobe nijahanela nodwa asinasikhathi senu. Asinithathi serious. Wanhlula umbuso, wanhlula niphethe kusukela ngama-70s abantu banikhipha ngo-2004. Nakho izindle ezincane eziyamakorotisi amabhokisi kamentshisi nabukela abantu phansi nakhishwa. Namhlanje ni-opposition nje ngenxa yokuthi nakhishwa nikiwe ithuba. Namhlanje nithole umasipala labeni batholile ngenxa ye-DA ne-EFF niyakukhohlwa lokho. Nenza sengathi nawina nikaze nwine masipala nini.
niyaqhubeka no body akukho la inawina khona kufanele sinitshele nikona ningazikhohlisi nize nihambele phezulu anikaze niwine emkhandlu imkhandle eminingi niyiphethe ngenxa ye-EFF ne-DA uhlelo lokwakhiwa kwezindlu lolindela uyabona ke lo nothi uhambe waye Lamonti uyabona ayikho into ebuhlungu ngokuthi uma usenhluphekweni wonke umuntu ufuna ukuyibuka ngawe usizi lo muntu omnyama kwaqalwa ngalo kudala namanje uRogers usafuna ukusitshengisa ukuthi umuntu omnyama usizi lwakhe angadlala ngalo kangakanani akuve kubhlungu ukuthi ame lapha phambi kwethu azoqosha aqoshe ngokuthi uthatha abantu bakithi abahluphekile anti iqembu iEFF belikade lingabonwa kuyona lenkulumo mpikiswano ngokusho kaSomlomo washo ishamthetho uNontemba Boys uveza ukuthi iEFF ifaka isixoliso sokuthi imatasa nemisebenzi yeqembu ishamthetho kulindeke sihlale ngesonto elizayo la khona ungqongqosho zezimali kulindeke ukuthi ethule inkulumo yakhe esabelo mali sonyaka u22 kuya ku23 ngoTebogo Sibisi eMgungundlovu Asiphinde sithishelele ezitolo sizobuya nezinye indaba futhi Siphinde sikwamukele umbukeli ubusabukele zona indaba z1 KZN TV ahlabele phambili sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lu 15 rand 27 cent emaqhathaniswa nedola lasemelika libo 20 rand 52 cent emaqhathaniswa nopondo waseBritain libo 17 rand 13 cent emaqhathaniswa neeuro yase-Europe igolide lona libe $1,912.50 cent ounce kuthola ongahluziwe wona kwe $99.08 cents umphongolo. Mbukele yake sibheke engosini yezemidlalo. Al-Ahly iveza ukuthi ke uPesitawo ongaconsi phansi kubalandeli bebhola abakuleli uzobe esekulungele ukudlala neMamelodi Sundowns kweCAF Champions League ngomgqibelo. Umqondisi Al-Ahly webhola uSaid udalule ukuthi ke uTawu ukulungele ngamaphesenti angu-95% umdlalo weSundowns. uSaid uthi ke banqume kumphumuzo emidlalweni weEl Makasa ukuze ke baqinisekise ukuthi ukulungele ukubhekana neSundowns kumdlalo wakusasa okulindele ukuthi kube izinkabi zababili njengoba uPeter Mosimane engumqeqeshi weAl-Ahly esuka kuyona iSundowns. Nasike isimo sezulu esingalindeleka. Bukeleke ilezi bese kuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe hlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisala kahle emakhaya.